Ngibingelela ubuyela uDlamini eMpumalanga ePiet Retief. Mbukelo khona ekhaya uhambile wafuna usizo endaweni eningi olokho uluthola, kepha ngithi ngiyakholwa bese yethemba. Sikhona isandla ekumele sikuthinte, sikhona isandla esisaka kuthinte ukuze ukwazi ukuphumela. Mbukelo khona ekhaya. Khumbula phela ukuthi ngelinye amalanga lithi iBhayibheli kwakunesicuku abantu babaningi, kwaba khona umama wayenomopho ongastophi. Wahamba ufuna usizo lapho kuthiwa khona uNkulunkulu uzondlula khona ukuze ufikela khona noma la uzobe ekhona khona. Wathinta nje umphetho kaNkulunkulu, wathi uNkulunkulu usekhona umuntu esangithintile. Kwathiwa asazi inkosi ngoba abantu baningi bayaphithizela, wathi ukhona esangithintile. Wasethi wathi ngimi inkosi bengopha, ngithinta umphetho wakho bese kuyastopha. Ngithi mbukelo khona ekhaya. Ngenzeka ungekufika kumthandazo Dlamini into zakho ziyawulunga, ngenzeka kufika kumfundisi banibani into zakho ziyawulunga, kumprofeti banibani ziyawulunga, sangomene sithile kuyawulunga, enyangeni ethile kuyawulunga. Funa ukuthi ngabe lesandla sekuthintako isona yini na? Mangasiso isiphi ekumele singithinte ukuze into zami zikhanye ziphumele ziye phambili ngempilo. Mbukelo okhona ekhaya. Ngisemphuna nohlala kuphi ePiet Retief, ngithandaze ngisawona. Mbukelo khona ekhaya. Singayincoba inkinga ebhekene ekhaya lakho yilwane, yaboDikoloshe, ikathola umsebenzi, ingatholi ingane, ikahlambuluka kahle kwesithunywa, ingahlambuluka kwedlozi. Sikhona isandla emese kuthinte ukuze kulunge into zakho. Mbukelo okhona ekhaya. Akusizonke izandla, ezinye ziyangcolisa, ezinye azakhi. Mbukelo okhona ekhaya. Ngisempumalanga nohlala ePiet Retief, ngiyakwenzela iwasho ngifake Korea Guy sengiyayiposa. Mbukelo okhona ekhaya. Lakhazi khona iwasho zefika futhi kuwena ezifanele wena. Mbukelo okhona ekhaya. Noma ufuna kufika kumina uyafika ePiet Retief ngizokusiza ngikwelaphe. Inkosi ikubusise, inkosi ikhanyisele, livuke ikhala kini, wakhe kumndeni wakho, impilo yephambili. Khohlwa ukushoka abathakathi wavalwa, waloywa, wathwala ngawe ini. Uma uke wathintwa lesi sandla yonke into yakho vele ikhanye. God bless you. Ngithanda kakhulu. Inkosi ibe nawe, inkosi ikubusise, inkosi ikusindise. Sonke isikhathi nohlezi ngikhulekisa. Mbukelo khona ekhaya. Mawungidinga sempuna ePiet Retief, ngiyehlola futhi online ku video call ka WhatsApp 200. Mbukelo khona ekhaya. Mawudinga iwasho uyafona ngikwenzele, ngikuposele zifike kuwe qathatha. Ugeze idlozi, geza ithunywa zakho, gezeke ube clean, ube nogazi, silapha esinye yonke into sizoyilapha ledlakhathi asithwasisi. Mbukelo okhona ekhaya. Kepha ngithi kuwe God bless you. Sikhona isandla emese kuthinte.